Sekunjalo ngempela sibingelele emakhaya sithemba ukuthi abantu basephephile. Uma ukuthi ngempela ufuna indaba zamaskandi ehamba phambili nezifika ngesikhathi usekhaya la kweSimanzonzo sokulethela zona njalo nje. Sengihlabela phambili indaba engophathele zona ezokuthi umndeni no-ade abahlola ingane yaka-Ale abaneme emva kokuthi igcome elisha libhale i-social media lithi lengane likhulelisile futhi sebenengane. Kule video engophathele yona kuyavela kumndeni ubhikisha ngempela uthi uzothatha isinqumo sokuthi lengane ehambe ihlola. Futhi emva kokuhlola batholile kodwa ukuthi lengane isaphelele iseyitshitshi. Bathi igcome elisha ngalesenzo salo ukuthi ijivaze isithunzi sengane kwi-social media kumele sijeze ngokuthi kumele sihlawule umndeni, sihlawule u-ade, ligeze nesilo njengoba bethi lengane le isihamba umhlanga. Ake sizwe ukuphawula kwakho ukuthi ngempela ngabe ngempela igcwamisha kumele kuze igugu iphakethe ngempela lana ukuze lihlawule ngalesenzo elisenze ukuthi liphostwe kwi-social media lithi likhulelisile lengane le. Ake sihlangane ngezazi kwi-comment section. Nazisa into engiphethe kabuhlungu kodwa manje sengijabulile esayidini. Umthandeni usifake umntanami kuma-social media. Umntanami ke ngoba yitshitsha ayingokumzala. Thina bomama abawonomehlo sizala njalo nje nangeimbambo. Nangeimbambo siyazala. Ngakho ke sesikhulume kahle ke manje sesimbonile sesimcheckile. Sathola ukuthi usagcwele mfi. Umhlophe utheqa. Ungafunga ukuthi inkomo umuse ngethungeni wazisa izulu sengakhihliza ubisi. Kumhlophe kutheqwa ngakho ke lokho akushiyo khathi ke sezothola ke manje. Uswazi ayinoswazi imolontshisi efuneka kumthandeni. Okokuqala nje udicelele isithunzi somntwana phansi nesabo mama abawonomehlo. Emva kwalokho uyasuka udicelela isithunzi somntwana obedicile isithunzi somntwana phansi nje. Kusho ukuthi lo mntwana uma esemhlangeni next year uyobe phethe umhlanga uyobe uphethwe uye noma uyobe uphethwe umama wengane kaMthandeni. Abazombona nabambone ku social media bazobe sanibonani. Yebo ngoba phela yena ukwazile uyigagu uno Facebook uno Instagram uya Twitter. Useshilo ke wathi qhuzasha zishe kuye ke ngoba uzoyibona ukuthi ufana nobani. Umanje kumele azi umthetho ukuthi uzoqala ukuhlawula azageze nathi ukuthi uzoqala ematshitshini azawufika kubayede angazi inkomo ziyoba ngangibona sengathi kuyoguga iphakethe angazi ke noma uyilaba abagquba inkomo yini azogijima nazo ngeke sidlale umthandeni Yebo umfo wamahlobo ngedede indawo ngiyabonga. Subscribe, usole zonke izishe.